sabingelela ke isigadla senyama safela emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa uma kukhuluma kwahlula iphoyisa maxoshwa imfene kwela kubo eMbodla. eMbodla ke indawo la ngakhulela khona, ngafunda khona ubuthakathi, ngafunda khona ubuloyi, ngafunda khona ukuphephisa impilo zabantu nokuvikela abantu. Nginibingelela nje namhlanje ngihleli nomshayi wezitha. Mshayi wezitha. Gehla lamagehle. Hayi. Bingelela abantu bakho. Bongelela isizwe. Bingelela abakuthandayo nabangakuthandi ngoba la kulento YouTube kukhona abakuthandayo nabangakuthandi. Bingelela. Mandibulise kumhlaba wonke jikelele. Ndibulise kakhulu isizwe samaXhosa. Uyabulisa umshayi wezitha. Kunzaba ikhuza uhlabe ngeke hlabe ihlaba ngophondo phansi ibuye nodaka. Diphakathi namhlanje kwaDokotela u2+2 ndiyabingelela kakhulu inkosi. Hayi wemshayi wezitha. Nami ake ngibingelele amaZulu wonke. Yeah. Ngoba nawe uyahlupha ubingelela abakaXhosa. Yeah. Yemazulu ngeke thina amaZulu sadlula amaXhosa bo. Ngeke siyanibingelela bo. Yingakho phela nani fanele nazi ukuthi sibalulekile la kithi ezweni lakithi. Kulesifundazwe sakithi. Sibaluleke njalo obheke nje. Umshayi wezitha usuka le uza la kusho ukuthi thina siphezi kwempande. Impande shuthi la kwaMhlabelingani. Ikhona impande la. Hayi kunjalo siyavuma. Uyavuma. Hayi ngiyavuma. Hayi kunjalo. Niyayizwela ke uyayivumela ukuthi impande kwakhubalo limbiwe egcekeni lila kwaZulu. Bodokotela futhi bagcwele kuphi la kwaZulu. Hayiqinile. Abathwalisayo bakuphi la kwaZulu. Abathakathayo bakuphi la kwaZulu. Abadla abantu bakuphi la hayi asibadla abantu. Mshayi wezitha sovuma konke manje. Phela kukhona okunjalo. La thina sisiza abantu. Njengoba nawe wahamba wagcine waphila kuphi la kwaZulu. Hayi kunjalo. Angithi Kunjalo. Thina sisiza abantu la asibadli. Semane sehluleke phela ngoba ngeke ubalaphe bonke abantu. Zifo zabantu zehlukene futhi abantu baqhamuka sebashayekile wemshayi wezitha. Abantu abakwazi ukubekezela mshayi wezitha. Gehla la. Ukuqaphele nawe lokho. Abantu mabafika enyangeni bafuna ukugcatshwa. Ingene lento enyangeni ihlale egazini kumuntu. Kuphele 4 months 6 months akaboni lutho uyakwenye ufuna ukugaba. Le mithi engena la kulomzimba ke iwashwa nini? Ihlanjululwa nini? Manje kuba uqala uqhubekele komunye udokotela. Inkulu inkinga. Uyazi into esenginotisile. Abantu sebagcine behlanya la emakhanda ngobunyanga. Abanye sebagcina bazi kakhulu sebafundise uYouTube. La kuYouTube ngifuna ukunitshela sizwe sakithi ukuthi ingwe idla ngamabala. Yeah. 2 umlomo yishoba lokuziphungela nize ningakhohlwa. Umlomo. Bathi washiya ibhasi. Mshayi wezitha. Kuyasebenzeka kodwa kwele emaXhoseni. Kakhulu yonke into iphakamile manje. Okay. Ya, kusebenzeka ngempela kuyasebenzeka nezinga selithanda ukuthi cha. Ya, kusebenza ngempela ngoba bayazi abantu baseIslandland uba bengisebenzela phakathi endlini. Isigodlo besiphakathi endlini. Manje ke esigodlo esendlini sesiphumile ke manje. Wo. Ya. 2 isigodlo saphuma nomuzi futhi. Okay. Ya. Ngamanye amazwi awuseke usunomunye umuzi. Ya, senginomuzi manje. Wakho. Wami ngqo. Buqashile lapha eMdantsane.
bengiqashile ngirente eMdantsane ngisebenzela phakathi endlini ngoba akunandawo. Unomuzi wakho manje? Manje nginomuzi phakathi eKing William's Town. Nesigodlo futhi siphandle. Asekho phakathi endlini. Lokho babukeli nani balaleli ngicabanga ukuthi kukhombisa ukuthuthuka. Ya. Sikhombisa ukuthuthuka nokuphakama kwale ndoda okuthiwa ngumshayi wezitha. Hayi kunjalo. Umshayi wezitha lo. Uthi wakhephi manje? Ngakhe eKing William's Town kwindawo okuthiwa kuseTolofiyeni. Kuphi? eTolofiyeni. eTolofiyeni. Ya. Hey, leli gama thina sazi amadolofiya ukuthi ayadliwa, umdolofiya uyadliwa, umdolofiya uvusa inkuzi. Hayibo. Hey, yabona lokwazi imithi kuyahlupha. Sengixoxa into eziningi. Yeah, okay. Ya senakhe lapho mkhulu nangenje izinga lithande ukuphakama mkhulu. Abantu manje sebeyangixaka. Ngalendlela yokuthi sebefuna izinto ezijulile. Manje ke ngizokucela kuwe khehla lamakhehla ukuthi ungiphe nje esikhathini sakho noma exesheni lakho. Ungiphe nje u5 days. Uvakashele khona kwami. Ngoba abantu sebehlobo bafuna izinto manje ezinkulu. Anje nanti ake ngiyokucela. Wemshayi wezitha. Khehla la. Ufuna mina ngibe nesikhathi namalanga okuhlala le eKing William's Town. Kunjalo nje. Esigodlweni sakho ngisebenzele khona. Yebo. Ay, yasuka inyakanyaka. Yasuka inyakanyaka. Nkosiyami. Ngiyayizwela ke. Uthi umshayi wezitha abantu sebayamxaka, uyabasiza ukwazi ukubasiza kodwa manje sekunalabo abafuna izinto ezinjani ezinkulu. Manje ke bakithi. Safika ke isigadla senyama ke ngiyavuma. Yeah. Njalo enyangeni. Hayi ngiyabonga. Njalo enyangeni ke wemshayi wezitha. Khehla la. Njalo nje inyanga mayiqala mhla ka5. Okusho ukuthi senginesigodlo kuphi eKing William's Town. Basizakala abantu abaseduze. Njalo enyangeni. Okay. Ngomhla ka5 ngiyoze ngiyivala mhla ka10. Njalo enyangeni ke ngiyakunika leso sikhathi. Hayi ngiyabonga khehla lami. Mhla ka5 njalo enyangeni kuyoze kuyoshaya bani? Mhla ka10. Bese ngiyabuya. Okusho ukuthi laba bantu bakho abafuna lezi zinto lezi. Yeah. Abaqine babe nesibindi njalo mhla ka5 ngiyafika King William's Town. Yiziphi le ndawo batshele phela ngiwazi le. Le ndawo ngithetha ngayo ndihlala eKing William's Town endaweni kuthiwa kuseTolofiyeni. Mase uphuma ubheka ngase-Alice kodwa futhane neDimbaza opposite to Masingatha. Ndifumaneka lapho ke umshayi wezitha lo sukile eMdantsane East London useKing William's Town manje emzini wakhe. Njengoba ndilapha nje ke nindiva ngizocela umkhulu ndinicelela nina madoda. Ndinicelela nina ngathi kwaqala ndathi ngeke nilifake ehlathini. Isiboneleko sibonwa kumuntu. Hayi ngaphandle. Nani ngiyangibona manje sengiyakhuphuka kancane ngiyakhuphuka ngabheka phezulu. Kusekusasa ke lokho sisezobheka phezulu kakhulu. Lokho ndilapha madoda ngithi sizwe sakithi ayikho inkomo yobuthongo walala wasala. Njalo mhla ka5 enyangeni kuyoze kuyoshaya umhla ka10. Mayiqala nje inyanga mhla ka5 sibe sekhona udokotela 2+2 kwamshayi 1 wezitha. Hayi. Laba abalokho bekuhlupha mshayi wezitha befuna lokho. Lalela. Lento leyidinga isibindi. Lento leyidinga wazi ukuthi ufunani. Thina sihlupha la sizwe sonke. Siyayithanda izinto, siyayisaba imigomo nemibandela yakhona. Uyifunelani into ezokuxaka? Ufuna into esheshayo, kodwa uthi ngifuna engenabungozi. Oyithatha engenabungozi. Ngoba isheshiswa yibo lobungozi. Kunjalo. Hayi lalela. Uzoyithatha into engenabungozi. Esheshayo. Ngoba isheshiswa yini? Yibo ubungozi. Shuthi lalela. Uma ugijima ngesipidi kunobungozi. Phakathi. Mayithi imoto 200 speed.
ikhona accident ezothola. Ikhona accident engavezeka noma yini. Angithi ayibona. Hayi njalo. Manje abantu abafuna izinto ngendlela abayifuna ngazo kodwa babe nesibindi bangasilingi thina. Hoy Totela akwenze thatha into enkulu uphile. Kuphilwa kanye la emhlabeni hayi kuphilwa kanye. Hayi kuphilwa kanye la emhlabeni. Hayi kabi. Kulungile ke ngiyavuma mshayi wezitha. Nkosi yamakhosi. Nina basemaXhoseni awu inifundazwe nezifundazwe Nkosi yami ngizosondela ke esigodlweni sakamshayi wezitha njalo nje inyanga nenyanga ngizomhlonipha ngikwenze lokho. Engikuthande kuye ukuthi akavelanga umshayi wezitha wabenza. Ulibekile iqiniso kubantu ukuthi hayi mina lokho angakwazi wabuyela kumkhulu. Hayi isikadla senyama. Hey, mayifuna imfene uyothola imfene. Yebo. Mayifuna umkhovu uyothola umkhovu utikoloshe. Spoke to spoke. Noma tavern. Madudula. Hayi, phela amadoda isinto siyayikhandela lezi. Kulungileke sizwe sakithi. Nazi inamba la sitholakala khona. Awuphi isinamba yakho wemshayi wezitha? Yazi bangihlupha abantu. 067 94 69 570. Ekamshayi wezitha ke leyo. Awuyiphinde? 067 94 69 570. Mshayi wezitha lo. Ayikho enye mshayi wezitha. Ayikho. Awulaleleke. Eka dokotela usigadla senyama safele emasweni. 076 45 400 045. Hayi phela uyazi ukuthi inamba yami sebayikula. Bayikula wonke umhlaba. Ithi 076 45 400 45. Hey, labafana balokhu babamba amafoni yami bethi 2 hours asibalayeni naye enye inamba manje. Ngiyidedela. 072 737 8514. Angithi abantu mabefona le ingena kimi ngqo. Okay. Ukukhula komsebenzi ukukhule kwakho konke. Hayi kunjalo. 072 737 8514 Dr 2+2 besinibingelela nje sihlalele Nkosi yami ungayibuka ngathi umdlalo lento impilo yimpilo Nkosi yami isikhathi samanje safani nakuqala ungaboli ubonele endlini usaba ukukhuluma ngeke kuze kuhlale kunje siyabonga.